Okay, sanibona. Ngizonikhombisa kuphela ukuthi wenza kanjani. So ngisaloga in manje i-app uyayibona lapha ngayi-download kodwa le uyenza emva kokuthi ungenile ku-website yakhona. So maqala ubheka lapha phezulu uyakhombisa ukuthi unamalini kuma-accounts wakho. So uyabona lapha ku-invest now. Kusho ukuthi imalini enginayo. So uya-investa lapha uya-investa kuma-Equites, kuma-ETFs, kuma-bundles, ko-crypto, ziningi izinto ongakhetha kuzona ukuthi unga-investa kuzo. Kodwa-ke namhlanje sizobuka nje uma-Equities. Okay, wehle ezansi uyakwazi ukubheka futhi category yezinto oyifunayo uma ngabe ufuna like your top 40, your top 50. Uyakwazi futhi ukusearcha nge-sector ukuthi iyiphi sector oyifunayo, mhlawumbe ama-banks, beverages, chemicals, buildings and materials, etc. So uyakwazi ukuthi ufilterishe-ke uma ukuthi ukhona ikhampani wena oyifunayo. Okay, so yeah, akukho nzima. So le video kade ngayithatha, so ngizophinde kube slow ngathi ngiyafunda ngoba manje ngayirekhoda e-mute. So ngayisave kwakuJanuary uma ngiyacabanga uma ngabe ngiyenza. Kodwa akhathi ngifake izwi-ke namhlanje. So asibheke lapha ku-top 40 ukuthi obani-ke abantu esinga-investa kubona. So yeah, ibuye ibe slow ngisendleleni ngisemgaqweni, so yikho ibuye ithatha isikhathi-ke. So kuya nge-connection yakho-ke. So siyabheka lapha khona Absa, Anglo Platinum, Anglo American, Anglo Ashanti, PPH, Berlin, Bidcorp. Yeah, inkampani ngeinkampani. Okay, namhlanje kodwa-ke cabanga ukuthi uyabheka nje phela nawe. Kodwa-ke lapho uzokwazi ukuthi iyiphi inkampani ekulungele ukuthi unga-investa kuyona. Mina ngikhetha ngokuthi egroupini lesinayo ya WhatsApp bayakhuluma abantu ngeinkampani, umuntu asho ukuthi okay wathenga istock esinje, so ku right for yena siperforma kahle. Ngiyazama ukuthi ngithathe ama-advices abanye abantu ngoba ngisamusha, kodwa nami-ke ngiyazama ukufunda-ke ukuthi-ke ngikhetha kanjani inkampani, njengokuthi ubheka ama-financials wabo ezezimali ukuthi bebenza kanjani-ke. Uyakwazi ukubheka ngokwenyanga kodwa sizongena lapho-ke. Kodwa kwanamhlanje asingene-ke ngakhetha u-Ashburton Investments. Asibone ukuthi ngingakwazi ukuthenga ama-share amangaki-ke. Kodwa namhlanje ukunebala encane 150. So imali ngizokwazi ukuthi ngithenge ngayo. Okay, so naya-ke ETF yami lapha. So angibheke kuqala-ke ukuthi loya 1M awusho 1 million, usho ukuthi e1 month i-performance yayo in 3 months naku 6 months no 1 year ukushona kanjalo. So uyabona ukuthi ishare lakhona enyangeni ngo-20 December belo 49 rand. Uyayibona leyo nto? Yeah, so liyahamba-ke kanjalo. Sizophinda singene, ngizokwenza enye ivideo manje sizobheka ama-graphs laphayana, ngizozama ukuthi ngichaze. Okay, so i-last price yakhona beku-51.25, idayisa ngo-51.95. So mina mangithenga ngizoku-52.90. Okay, lokho kusho ukuthi ngizothatha nje i-risk ngiyithenge namhlanje ngoba iya ngokuya inyuka. So mangabe u-53 rand ngizothenga u-53 rand because ngithenga ishare elilodwa. So ishare elilodwa lo 50 rand. So uyakwazi ukuthenga even nango 50 rand noma nango 20 rand uthenga i-fraction ye-share. So mina ngithenga ishare elilodwa kanamhlanje ukuze ngibonise kahle ukuthi okay uyakwazi ukuthenga noma ingamalini. Okay, so ngizo-investa-ke manje sengithengile. Nginethemba lokuthi izomane inyuka imali ngoba ishare liyanyuka. Okwesinye isikhathi lehle lingaperformi kahle, kodwa uzobona ukuthi leyo nto ihamba kanjani ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa kwamanje nje sengithengile yonke into, nansi invoice yami. Okay, singakwazi ukucelebrate, ngingakwazi ukuthi ngiphinde futhi ngi-investe futhi noma ngibheke ama-holdings wami ukuthi-ke ikuphi engikwenzayo. Okay, asibheke ama-holdings wami-ke nansi i-account yami. Okwamanje ngisaspende u-621 rand le nto, so I've made i-loss ya 4 rand. I'll get back to you just now, Linda. Okay, so layer is just a graph ekhombisa ukuthi-ke imali yami spread-ke kanjani across izinto engiyithengile ngi-investe kuzona-ke, njengoba ubonile ama-ETFs, i-equity, i-crypto,
uyakwazi uku-investa nanoma ikuphi la uthanda khona. Okay, kulo mali esingisalele manje u-96 rand. Ake sibone ukuthi ngingakwazi. Ngiyathemba ufundile-ke, ungakhohlwa ukusubscribe-ke.